Welcome to Power Dimension Ministries International. Namavesi angenhla kukhulunywa ngokuthi kwakade kubulewe uHerod, kwakade kubulewe uJohane uMbhaphatisi ebulawa uHerod emnquma ikhanda ngenxa ukuthi indodakazi wakhe wayekade efuna ekade edanse kahle, so wathi cela noma yini umama wakhe wathi cela ikhanda likaJohane uMbhaphatisi. Niyasazi istory bazalwane. Lithi-ke iBhayibheli ke lasifunda khona-ke uJesu wathi esezwile yonke leyo nto, he moved, wasuka lapha ekhona, sasikephe kancane mfethu, wasuka lapha ekhona waya endaweni iBhayibheli libiza ngokuthi i-solitary place, kusho ukuthi indawo lena okwakungekho khona lutho noma kwakungekho khona muntu khona noma kwakulihlane noma zazikhona izinto mhlawumbe ezazincane kodwa kwakuyindawo eyayingenabo abantu abaningi. Lithi-ke iBhayibheli wangena emkhunjini wahamba waya kuleyo ndawo, bathi mabezwa abantu ukuthi uJesu usesukile. Ngicela ubuke the mode of transport uJesu ayisebenzisile, liveza ngokusobala iBhayibheli ukuthi uJesu wagibela emkhunjini, kodwa abantu uma sebemlandela bamlandela ngezinyawo. This is showing imina ukuthi labantu babe kade benokulangazelela, bemlangazelele uNkulunkulu noma bemlangazelele uJesu ngenxa ukuthi mhlawumbe base beyibonile izinto ezinkulu uJesu ayesezenzile, badecide ukuthi noma ngabe kuthiwa transport asinawo sizohamba ngeenyawo size siyofika lapha. This is showing ukuthi these people were determined ukuthi baze bayomfika bambone uJesu, ngoba kunento abezofika ikhuluma uJesu ezimpilweni zabo ebizoshintsha impilo yabo. So inhliziyo yabo ithi we cannot stay any longer in the town no uJesu akasekho. Yes, the mode of transport asenayo, kodwa ngenxa yokuthi sibone ubukhulu baloya muntu, we rather walk on foot size siyofika khona, ngoba asinayo indlela yokuthi siyofinyelela kuye, kodwa inyawo zethu as long as they can carry us sizohamba size sifike khona. These people showed willingness to serve. These people showed willingness yokukhonza. These people showed ihanga kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ke bonke abalambile noma kumele ukulunga bayosuthiswa. So these people enhlizweni yabo bekade bekhona ukuthi come what may, Jesus only is God. Uma ukuthi kumele sife, we will die on the road, kodwa siyahamba siya kuNkulunkulu. Ayikho into ezosihlalisa emakhaya, isihlalisa emakhaya noma ngabe kuthiwa sihamba nabethu abagulayo sizobakherisha ngoba siyamazi siyakuyeka ukuthi uyaphilisa. Asizulinde ukuthi azazeze kithi, kodwa yithi sizosuka siye kuye. Weba uNkulunkulu ekusena nazi bakhuluma ngani yini, ayingabi ikhinde kuvimbayo ukuya kuNkulunkulu. Ungavinjwa izimo zakho usathana indethaya ukuze ezokwazi ukubhlokha ungayi kwipresence kaNkulunkulu. Uthi uDavide ngingamane ngibe i-doorkeeper in the house of the Lord than to spend my time and my days elsewhere. Bazalwane namhlanje ngicela uNkulunkulu kithi ukulangazelela uNkulunkulu. Bazalwane ngivuke kithi ukumlambela uNkulunkulu. Basike sezwe ukuthi uJesu khona endaweni, asingahlali emakhaya lesiphume siye kuye ngoba inhliziyo zethu zifuna yena. Have the desire and the hunger. Ulambela uNkulunkulu. Qhubeka mfundisi isifundo. Verse 14. Waphuma wabona isixuku esikhulu, waba lesihe ngaso, waphulukisa abagulayo babo. Sorry. Kusho ukuthi laba babegula bona balethwa ngebhanoyi ukuze bezombona uJesu. Kusho ukuthi laba ababegula baqashelwa ama-meter taxi ukuze bezohamba baze bayofika kuJesu. Kusho ukuthi laba ababegula badonswa zihliphi zembongolo ukuze baze bayombona uJesu. No, iqiniso ukuthi iBhayibheli livezanga ukuthi bahamba ngani. Lithi kodwa kuphela bahamba ngezinyawo
bayomfuna uJesu. Mabefika uJesu, lithi iBhayibheli uJesu waba nesihe ngabo. Wathi tshela enhlizweni yakhe ngabo. Uthi bayini uJesu? Uthi labantu basuka kude wani. Bahambe ngenyawo baze bafika la. Bengacelanga usizo kwabanye abantu bathi ngoba sizofuna uJesu. Kusho ukuthi leliqinisile iBhayibheli malithi uma simfuna ngenhliziyo zethu zonke siyakumfumana. So these people inhliziyweni yabo yayithi sifuna uJesu nothing else. Ngoba our miracle is connected to Jesus. So asizuhlala emakhaya siyaphuma siyofuna uJesu ehlale lapha ekhona. Babe nokulangazelela bemkhalela bemfuna uNkulunkulu. Wena wabona intombi iphuma kufaka ibheki nakade ekhaya ilangazelela isola layo. Iyaphuma ihambe yoyifuna lento eyifunayo. Inhliziyo yethu ingahlibe ngalokumlangazelela. uJesu uzoba ne-compassion towards us. Kunezinto uNkulunkulu azoyilungisa empilweni zethu ngenxa yokuthi siphume sayomfuna. Kunezinto uNkulunkulu azoyishintsha emakhaya ethu ngenxa yokuthi siphumile sayomfuna. Abanye bengahlala kodwa thina sizohlala. Abanye bengasala kodwa thina sizosala. Abanye bengadikibala kodwa thina sizodikibala. Abanye bengaphelelwa amandla kodwa thina sizophelelwa amandla. Siyaphuma siyaphambili ngoba masike safika kuye i-complete asengayenza. Nakwesimesana sesimeni sakhe sekhona into esengayenza uJesu. Noma ngabe kuthiwa ulahlelele yini, isekhona into uJesu asengayenza. Noma izimo zinganzima kangakanani ekhaya, isekhona into uNkulunkulu asengayenza. Noma ngabe kuthiwa imali ayikho, kodwa isekhona into uNkulunkulu asengayenza. Noma izimo zinganzima kangakanani zibe against you, umhlaba wonke ube against you, ifamily yonke ibe against you, kodwa isekhona into uNkulunkulu asengayenza. Wena phuma uyomfuna ngoba bonke wahlangana naye uzohlangana nomuntu ophethe imiracle yakho. Phuma uyomfuna ngoba bonke waphuma uyomfuna uzohlangana nomuntu ophethe izwe lokumhlaba wonke ezandleni zakhe. Isekhona into asengayenza nasempilweni yakho. Funda mfundisi. Selishonile abafundi bakhe beza kuye bathi, le ndawo iyihlale, isikhathi sesihambile. Bukisa izixuku kuba ziye emizaneni zizithengele ukudla. Ngicela ubuke abafundi bakaJesu isizathu abanikeza uJesu ukuthi yini aphume. Akumele aphume uJesu axoshe abantu bahambe baye emakhaya. Number 1, bayachaza abafundi ukuthi number 1 bese kusebusuku. This was a remote place. Bathi indawo lele sehlala. Yes. Bayamtshela uJesu ukuthi impilo esibona la iyancikiza Jesu. Nabantu ababaningi kuleli bandla iyancikiza into yabo. Futhi ababona abantu ababukeka bengosoma miliyoni. Into yabo ayihambi kahle. Awungakhuluma kodwa nama-PDM amahle ekuseni egameni. Kungenzeka ukuthi uma besibuka abasibukayo basibuka siyihlane kodwa ukhona uNkulunkulu phakathi kwethu. Noma bengabuka babone ubuhlane kithi. Noma emaphaketheni ethu kungaba yihlane. Noma izinto zethu zingabonakala kuyi-desolate. A place that is desolate is a place engenampilo. A place that is desolate is a place that is forsaken. A place that is desolate into obona ukuthi ngekuthaleke lutho luvunde kuyo. Kodwa ngicela ukumemezela ukuthi as long as kukhona uJesu kuleyo nto kubonakala ngelinye ilanga u-Isaac lithi iBhayibheli watshala in a place that was desolate. Kodwa u-Isaac wavuna isivuno esikhulu. Bese lithi iBhayibheli loyo muntu wabamkhulu waphinda wabamkhulu waze wabamkhulu kakhulu. Noma singabonakala siyindawo eyihlane, noma kungabonakala abantu beshiya behamba ngenxa yokuthi sibonakala singabantu abayihlane, ayikho into ebonakala ingokuphila skepu kithi, ayikho into ebonakala inokuphila kithi esingathi masitshala iqhume.
abanye baze bayeka ngisho ukunikela ngoba bebona engazuthi le ndawo iyihlande iyugwadule akuke sikujala kule ndawo kuqhume nemithandazo yethu esiyithandaza kule ndawo uNkulunkulu ngazuthi akayiphendule le ndawo impela is a desolate place le ndawo impela is an island le ndawo impela is a remote place kodwa ngicela ukushongelamezele ukuthi baphithi emamahle don't lose hope the Lord God Almighty the Father of our God the Father of our Lord Jesus Christ uyadwela uyahlala phakathi kwethu uthi yena he inhabits the praises of his people uthi uma sihlangene uba khona phakathi kwethu lalelani bafowethu noma ngabonakala ngazuthi imithandazo yethu welese kodwa ngoNkulunkulu yezwakala ukukhala kwethu ngabonakala ngathi akufikelela indawo kodwa ngicela ukusho ukuthi kuyafinyelela ezandleni kaSimakade uthe uma mfundisi ekusele khuluma wathi indumiso yethu ubebona ngazuthi ingelosi ziyayibamba zihambise kuNkulunkulu nowakho umthandazo ubukhona nesakhe isicelo besikhona nokufuna kwakho umsebenzi bekukhona nokufuna kwakho ipromotion bekukhona nokuthandazela umyeni wakho bekukhona nokuthandazela umyeni unkosikazi wakho bekukhona nokufuna kwakho upastor bekukhona nokufuna kwakho ipastor bekukhona nomshado wakho ubukhona nehealing yakho ibikhona noma kubonakala ukuthi udesolate kodwa ingelosi zimbisi ziyanqosha zihambisa uNkulunkulu ziyanqosha zihambe kuyo le ndawo edesolate. Number two, but it is already getting late. What's umhlabelete hlala nami shonile ilanga Jesu hlala nami ngiyabona sekumnyama kuyaqala kuyahlwa manje kodwa Jesu hlala nami lalelani bafowethu this is the second reason abafundi abayinikeza uJesu ukuthi akabahambisi ngalo ngona abantu baye emakhaya ngenxa yokuthi sekumnyama sekuzohlwa indlela isezubonakala bathandekayo ngicela ukusho noma empilweni yakho ungabonakala kumnyama kangakanani usuku ube ngenyawo wazi ukuthi uNkulunkulu oqala umsebenzi uyakhe impilo impela uzakufeza noma kungamnyama njengamanje kodwa uyezwa ukukhanya noma kungamnyama namhlanje kodwa yena ulilanga lethu yena ukukhanya kwethu sethembile lokho ukuthi yena uqalile umsebenzi empilweni zethu uzakufeza umnyama impela siyavuma iminyaka isihambile siyavuma ukugula sekugula isikhathi eside siyavuma usuhlala isikhathi eside ekhaya ungasebenzi siyavuma umnyama kubalalela uyesu kukhanya Yesu khanya kweyami impilo Yesu khanya kwemalini zami Yesu khanya emshadweni yami Yesu khanya ezinganeni zami Yesu kukhanya ekufundeni kwami noma nganyama oh Jesu kuzobonakala ukukhanya egameni likaJesu amen. This is a remote place and it is getting late. Jesus. Send the crowds away so that they can go to the village and buy food for themselves. This is the mentality yamakrestu amaningi kulezi ikhathi. This is the mentality yamabandla amaningi kulezi ikhathi. Bathumele emuva Jesu ukuze bezohamba bayefunela bona. Zikhona izinto ezingaba emizamo esingayizama thina. Ngiyabona ibhande lona lidla lubi futhi kuthiwa amakela ahlangana uyahamba so awuhambe uyozama lapha nobabushobeke ikhona into angayenza ubabushobeke send them away ngoba vele lento yabo ngathi it is taking too long now uNkulunkulu you are taking too long ukuthi uyiphendule ake sizame yethu imizamo ngoba ake bahambe bayefundela manje olwabukusizwa ake baphume ngoba wonke umuntu uyaphuma ungabanaki babefundisi abathandaza njalo mabephambi kwenu nabebusuku bayahamba bayokhothama bamanye ama-altare hey
nguJehova. Thina ithemba lethu linguJehova ovula ulwandle olubomvu, nalolu lwandle elisibekele nalo uzokulivula. Uma engalivulanga uzosipha amandla ukuthi sibhukude size siyophila phambili. Kodwa siyinto bezizwe, asiyinto abangabamanga, asiye entanjeni, asiye ephandleni, asiyinto abangabanayo, asiyo ngokukhuluma-althare ongesiwona wethu. Elethi i-althare liyasikhulumela, elethi i-althare liyasilwela. Noma ngabonakala ngathi liyahluleka, kodwa liyanqoba. Elami i-althare unamandla, elami i-althare liyayilungisa ezami izinto noma ngilele. Elami i-althare kubonakala noma abantu sebengishiyile, kodwa lona lisuke sekhona. Elami i-althare angidingi ukubulala ngichithe igazi labantu, ngidinga ukubiza igama likaJesu kuphela. Elami i-althare ayidingi ukuthi ngiyokhothama emsamo. Elami i-althare ayidingi ukuthi ngenze izinto eziningi, ngivele ngibhekise amehlo ami ezintabeni lapho usizo lwami luvela khona. Athi uDavide luvela kuphi na? Luvela kuJehova uNkulunkulu odalile amazulu nomhlaba. Elami i-althare uma emsebenzini bethale sishuye lento yakhe izosheshe isolvele. Ukhona umama ongithandaza esikazini uthi no, likhona elami i-althare, likhona elami i-althare. Ngikholelwa yilo kuphela, yini elinginikeza amandla, yini elingivuse ekuseni. Sijangani batshele bahambe baphume bayethengela ukudla. Mentality yabantu ithi you can do it on your own. Mentality kaNkulunkulu ithi you only need God to make it. Amen. Awudinga wakho amandla, awudinga ukunqoba ngana. Noma bengalwa nawe bonke abantu, noma u-99 ungaba against you, usale wena, you are still a majority. Because wena uNkulunkulu. Noma ekhaya kini ungathiwa next weekend bonke umuntu la ekhaya uzopeta, uzochatha, uzochaba, uzofaka isiphandla. Noma wena ungaba i-minority kubo, but you are the majority when you are with God. Amen. Asiyukhothama kulesi sithombe sakho Nkosi. uNkulunkulu engasilweli kodwa kuyokwazeka ukuthi bekukhona ingane la ekhaya engavumanga ukwenza imikhuba yala ekhaya. Yathi ake ninginikeni ithuba ke ngihambe ngobizo wami uNkulunkulu. Iproblem yethu ukuthi nasemakhaya siyamfihla lo Jesu. Siphethe into enkulu ingadlangadla kodwa sikhulumi nangani. Bathi mabekhuluma betshela ukuthi hayi ubaba uyadinga, wena lokhu kuhle kubala kanti bona bayakhuluma into yabo, wena awukwazi ukuyimela le yakho. Bona bayakwazi ukuyikhuluma lo mbhedo wabo, bakutshela ukuthi unyazi lwezulu kuphela olungalethi isibusiso. Ulokhu uhleka into engekho, ukhohlwa ukuthi wena uphethe uNkulunkulu walo unyazi lozulu. Awuthothami kumuntu, wena ukhothama kulo ondane nomuntu. Engathi malinamandla, akekho ukuthi noma ephezulu bekhuluma bethi umsebenzi ayisekho, uthi kodwa uJesu ikhona imisebenzi. Usho wena ungasebenzi, usho wena ungenamali, ubatshela kodwa ukuthi hayi ukuthi anginayo imali, ukuthi ayikabi released into my bank account. Wafika ngelinye ilanga umpostoli uMdluli wathi angixakekile mina, it is my bank account exakekile. Ukhulume ngathi unamamiliyoni okungenalutho, ukhulume ngathi urich, uhambise komuntu orich, udlulise komuntu orich, uxoxa indaba zenza abantu abaxoxa abantu abarich, okungenalutho. You fake it until you make it. With God it is possible. We speak those things that are not as though they were. We are convincing our spirit that Jehovah is our Father, that greater is He that is with us than the one that is in the world. Sizokhuluma kama sengangayibonekane kodwa sethembisiningane uthela sibheke phezulu. Isiyolinganiswa ney'nkanyezi kodwa sibheke ihlabathi, siyolinganiswa nesihlabathi okhulumile yena ongaqambamanga uJehova uMtitha amalanga. Kepha uJesu wathi kubo, akuswelekile ukuba bamuke, bapheni nina ukudla. Uthi uJesu, no, don't send them away. Don't send them away.
Sisikhathi sesivelile bazalwane. Don't send them away. Nina banikezeni ukudla. Uthi sike ningabadedeli bahambe. Mase befikile kimi, ngiyazi ukuthi ukudla kukho, kodwa lokho enakho banikezeni khona. Jesu ngani uyazi asinakho, nokukhona enakho. Uyaphendula kuFilipi uthi kulele version kuyashiwo ukuthi nokulele plan amanhlelo lezi ezincwadi kuthiwa kwakuFilipi owathi kukhona umfana ophethe inhlanzi nolofa abambalwa asethi uJesu kuletheni la kimi ngoba yena wayazi ayesazokwenza. Sekhuluma ngelinye ilanga le wayikhuluma uMazibuko uthi no uJesu uthi no nina banikezeni nina ngiyazi ukuthi aninakho but yini kumele nibanike yini kanti wena onayo. Jesu anginalutho kodwa nginamafushana amancane nje kuphela elawo sekumele ngiwenze ukuze mina nondodana wami sidle ebese siyafa. Athi uJesu kulungile noma kangasho uJesu this time kwakusho umprofeti athi kulungile yenzela mina kuqala qala ngami kuqala ngoba make waqala ngami uqala ngomuntu okwazi ukuphinda phinda. Uthi uJesu kuletheni kimi mana kancane uthi uJesu into naye esandleni sakho wena uthi Nkosi anginalutho nje kuphela ngiyakwazi ukudumisa. Athi uJesu letha kimi indumiso. Uthi wena Nkosi anginalutho mina nje ngiyakwazi ukuklina. Athi uJesu letha kimi ukuklina kwakho. Uthi wena Nkosi anginalutho mina ngiyakwazi ukumema abantu. Athi uJesu kubeke esandleni sami ngoba yonke into okuyibeke esandleni sikaNkulunkulu. uNkulunkulu namandla okuyishintsha ingabisaba eyakho kodwa kube ngeyakhe. Wake washintsha induku eyayiphethwe ngoMoses ngelinye ilanga kwathiwa induku kaNkulunkulu. Kade baziwa ukuthi induku kaMoses ube sehambe seye eGibhithe uthi uNkulunkulu kashiya induku kaNkulunkulu ngoba noma yini ebeke esandleni sikaNkulunkulu iyajika ingabisaba eyakho kodwa ibe ngeyakhe. Wema worshipers akelileki worship esandleni sikaNkulunkulu. Lelizwi lakhe lihoshozelayo libeke esandleni sikaNkulunkulu. Lomphalezo wakho ka2 minutes ubeke esandleni sikaNkulunkulu. Nomnikelo wakho weshumi obalwa ngamasenti ubeke esandleni sikaNkulunkulu. He is able to do exceedingly abundantly above all that you can ever think of. Wena ungabona kuncane kodwa ungahlupheka esandleni sikaNkulunkulu. Le mali yakho ungabona incane ungafika esandleni sikaNkulunkulu. Nokuyinikela kwakho ungabona kuyincane kodwa ungafika esandleni sikaNkulunkulu. Le service oyenze ebalulekile ungayiboni ngelutho kodwa ungafika esandleni sokuphindaphinda. Uyakwazi ukuphindaphinda enze izinto ezingenzeki ukuba zenzeke. He's able. Ibeke esandleni sakho. Problem yakho wena wazi ukuthemba izwi lakho, uthemba ivoice yakho, uthemba ukuthi uyakwazi ukushumayela, uthemba ukuthi uyakwazi ukuhlephula ivesi, uthemba ukuthi wena unomoya kaNkulunkulu odisenayo, wena uthemba ukuthi wena baba wabeka isandla izinto zenzeke uzethembe wena. Lalelani bafana ngicela ningazethembi nina, ngicela nethemba othembisileyo. Ngicela ungalento yakhe encane, ngicela ungazethembi wena kodwa themba umnikazi wayo. Nezingane zakho ngicela ungazethembi ukuthi wena uyifundisa into engcono. Ekuseni uthandazele umfundisi kwaze kabuhlungu enhlizweni yami iy'ngane indlela esiziyiyo. Ngicela ungazethembi wena ngey'ngane zakho, ngicela ungathembi idiscipline oyinsitila kuzo. Themba umnikazi wezingane zakho. Wena wakho ukuthi hambani niye enkonzweni la ekhaya akekho umuntu ozosala siyahamba sonke siye enkonzweni ngoba ma ubashiya babe eplayground kasathane. Asivalele mfundisi qhubeka ufunde. 18 verse number 18. Verse 18. Wayesethi ziletheni kimi. Ngicela unginikeze mina ngcono. Ngiyethemba mina ngalokho. Ngicela ulethe kimi. Ngicela ulethe kimi. Nawe skepho njengoba udlala ikhiphothi ngicela ulethe kimi. Nani imide lishuthayo. Ngicela ngingafisa ukushutha ngokwazi kwenu ngicela nilethe kimi. Mina uzokwenza umsebenzi. Wena oshumayelayo intshumayelo yakho manje musukuyiprepare ngokuthi wazi theology, wazi nani, wazi ama-Hebrew words. Ngicela wethembe uNkulunkulu. Ibeke esandleni sikaJehova. Ney'nkinga zakho zonke awuyeke ukuyiphathela, zibeke esandleni sikaNkulunkulu. Uma ungahle uyibeke esandleni sikaNkulunkulu ebese uyayishiya khona, ungalokhu uhambe uyolunguza khona. Yingakho lithi iBhayibheli ningakhathazeki ngalutho, kepha kukho konke. Yes, Lord.
ke uthi usukhathazeka yebo ikweletu zikhona kodwa usukhathazeka yebo ungana awuzefisana kodwa usukhathazeka yebo ukudla ekhaya akukho kodwa usukhathazeka uthi kushiye uJehova ebesubhekalela uthi ngosithembela wena anginayo imali yokuphila kodwa ngithembela wena ingani isikhophetho omncane isikhumile kodwa uzoyeka ukulanda ungabusabuza ukuthi kanjani ngoba ngiqualify ngithembela yena uJehova ukuthi uzokwenza ngibambelile ukusho kwezwi lakhe konke akhulumile kimi uzakwenza njengoba kunjalo anginawo amandla ngokwami i-akhawunti yami ayiqualify igama lami aliqualify kodwa Jesu angizukhathazeka ngizobheka kuwe mama sizodlala next week angangazi kodwa uJehova obonelelayo uzobonelela sizokhokha ngane esikoleni namangazi kodwa uJehova uzobona yena sizophila ngani uma bengasekho namangazi kodwa uJehova wasiyo ungakhathazeki ngalutho thatha zonke inkathazo zakho iphosele kuNkulunkulu uyenza zokulwela uyenza zokuqhubela uyenza zokudlulisela la indlela ingekho khona yena uyazi. Hallelujah, hallelujah. Kwethemba ngiyakwethemba ngiyamethembo waseka ngiyamethemba ngiyamethemba sizokwenza kanjani bathandeka i-auditorium yona ngiyayibona kodwa ukuthi sizoyakha kanjani namangazi ngihlabelele ukuphela ngiyamethemba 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 ngithi ngiyabheka kwi-akhawunti yami ngiyayibona iyangideserve ifortune ngiyayibona umesedizuzu uyangideserva awumina udiserva wona kodwa yiwo diserva mina kodwa ngoba i-akhawunti yesebhenki i-akhawunti ishobile yazi uyagula yazi umzimba usavumi kodwa ungabethemba usubalade elithi ibhayibheli ukuphila kutholakala kuye zonke izifo ngiyamethemba asibethembe sikephi kwethu yami ngiyazi ukuthi iFrance iyakubiza igama lakho ngiyazi ukuthi i-modeling career iyayibiza igama lakho kodwa kusenama-delays akhona njengamanje ake uye kubuka ama-delays abesubuka umnikazi wezinto zonke